Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Papa, ngiyabingelela uMama, ngiyabingelela abafundisi bonke, ngiyabingelela ibandla lonke. Mphathi ohleli egameni elihleli umfeli wethu Jesu Kristu. Wethu Jesu Kristu inkosi. Haleluya. Amen. Ngithukile bezalwane ubufakazi endiza nabo egameni kaJesu. Ngaba semkhosini uma ngisuka la enkonzweni zikaSepthemba, mangisuka ukudla ngigcinela ekhaya. Ngangena emkhosini kulelo viki. Eviki elilandelayo ngacela ibranch, saphinde saqhubeka nebranch. Utheme kufanele sidilike on Saturday sizoqala ukudla. Baba bathi siyagcina ukudla ngoSaturday, kusho ukuthi umkhosi uyaqhubeka. Ngibonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu. Nami ngingelutho. Entweni uNkulunkulu abangivezele zona zingithusile kuze kube yimanje. Bengikhonza bazalwane ebandleni elikhulu, ebeyinkulu. Indawo ngingumamthalane wakwaZondi. Bengisemafakatini njengoba ngisesemafakatini. Uma ngisemafakatini bengisendaweni engathi idumile. Aleyo ndlela beyidume ngayo. Umkhosini ebengiku ufike omunye wabobhuti ebesisebenza naye emsebenzini wenkosi. Hayi nje bazalwane bekhona. Kodwa sesimweni sokuthi ayikho into evezayo ukuthi uke wazana nenkosi uJesu. Usethi kimi sengiyahamba ngize ngifike nala kudliwa khona inyama yamadlozi. Uthi kodwa kumnandi. Uthi mase bephakamisa izithebe bebonga ivele ngithule ngoba iqiniso liyangidla. Sale inhliziyo yami ibebuhlungu kakhulu bazalwane. Ebese futhi kuzofika owesibili. Naye futhi besikhonza naye. Yena usakhonza la esekhonza khona. Uthi kimi ngizwe abantu bexoxa. Ngibiza ngosisi. Uma bexoxa lo obekhuluma nabo uyadelela futhi unenkani ugcina yena. Ngilalele uthi lo bekhuluma nabo la endaweni yasemafakatini akukho ngisho noyedwa umfundisi osindisiwe. Kodwa kunabantu abazibiza ngabefundisi abasindisiwe. Kodwa umfundisi uyedwa abesekhomenda ngithuke bazalwane, ngikhuleke mayiqeda ukuhamba ngithi Nkosi ngiyacela ukuthi ngingaphakami egameni likaJesu. Amen. Isemkhosini bazalwane mekwenzeka konke lokho. Bese kuzofika ongumfundisi esingazange sikhonze naye futhi azokhuluma kimi athi kuthiwa ngikwazisa ukuthi laba bantu ababona bengakwazi ukukhonza abanye akukona ukuthi ngoba bezihlulekele bona kodwa benziwe. Indawo abadlule kuyo ibathumbile. Abethunjela khona bakwazi ukuphunyuka. Mbonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu ngamandla kaMoya oNgcwele nangamandla okuzihlambulula. Uma bakhomba indawo engiphume kuyo. Sekuthi kuzosa kube izolo. Ngilungisela ukuza enkonzweni. Ngizibona bazalwane kungazuthi ngisesibayeni esikhulu. Sivalelwe sibaningi. Ebese kuvuleka imbobo ngakimi. Ngaphakathi kade sengazi ukuthi noma ngikhona kulesibaya angifani nabo futhi mina
ngingofunwayo kodwa ngiphakathi kwaba bangitholi bese kuvuleka imbombo ngiyaphuma uma sengikwazile ukuphuma kuphinde kuvaleke kunabantu engibabonile uma sengiphumile ngiyibona ngiphethe isitifiketi angisazi ukuthi sani kodwa besine emblem yasentabeni ngaphuma qede ngakhuphuka ngithe sengisemgwaqweni sengizokwazi ukuhamba kahle ngaphaphama seme ngiphaphama umzimba wamathuthumela ngambonga uNkulunkulu ukuthi Nkosi ingoba nginjalo ukwazi ukuphunyuka ngiphunyuke nasendaweni engaphumeki kuzo ngizonika uNkulunkulu udumo ngizothi bazalwane ningayingabazi inkonzo yokuvuma izono uNkulunkulu usilwela izimpi ngayo esizaziyo nesingazaziyo uJesu Kristu inkosi Ukhathazeka emhlabeni